Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokushesha kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolu suku. Ingane zakwethu-ke endaweni-ke yaseGoli zilozinyuke njalo igigaba noma-ke igameko zokubulawa kwabantu-ke besifazane. Lo esimbona-ke esithombeni-ke njengamanje uSinovuyo Njoya ona 16 wasewedela eCarletonville eGauteng, otholakale ebulewe ngesihluku nokusolakala-ke isoka lakhe. Nabathema bephuthuma-ke endlini yalo bathola-ke ummese onegazi kanye namateku ayo intombazane-ke enegazi. Kuthiwa-ke isidumbu kodwa satholakala esigangeni. Umuntu-ke ophume eya e-tuckshop esitolo-ke akazange abuye. uSinovuyo Njoya oneminyaka ewu-16. Like ivideo, usubscribe kwi-channel la kwi-Trend TV, sohlezi sikhona-ke sikulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo. Ungaphinde-ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi wena uzizwa kanjani ngalolu daba.